Umfana omncane ukhwele wadilika ku-Dr. 3 Second ekhala ngokuthi uthwebula inhlanhla zabantu abamnyama azisele phesheya kwelamangisi. Lo mfana ogama lakhe lapha ku-TikTok kuthiwa-ke uSimo Mncwango kwaNongoma. Angazi bafowethu abantu abaningi bamkhuzile enkundleni zokuxhumana nama-comment laphana-ke bekhuluma kabanzi naye ukuthi cha wendoda musa ukuthinta abantu abangathinto. Kodwa lo mfana uthe yena akasabi lutho futhi akamsabi. Nanto udaba bafowethu. Ngifisa silushere noluzwe mase niyabona ukuthi-ke kuthini eningakuphawula ngalo mfana okhuluma ngenyanga edume kangaka ehlonishwa kangaka. Sikhuluma ngobaba uDr. 3 Second. Uthi lo mfana wathwebula abantu bala eMzansi ngenhloso ukuthi uyobanikeza amangisi kuphumelele wona. Nanto udaba oluphelele. Adelani lapha wensizwa nje ngintsheleke mina ningalokhu ningisabisa ngo3 seconds ongasile. Wakasile lo muntu loyo. Angamsaba ukuthi unezingane whatever kusho ukuthi abulale ithathe izinhlahla zethu abulale kusasa lethu abulale isizwe sethu. Thina ke singabavukela mbuso abafana bami siyofa sifela izinto eningazazi nina ngoba nikhuluma kakhulu msunyeni nanokuthi into engizoyidlulisa la ukuthi mina ngisuka kaNongoma uMasikandi waqala kaNongoma inyanga inamandla zayisuka kaNongoma izinto eziningi isitayela sisuka kaNongoma isuka nomfazi omnyama amathonga amahlalele lapha kwelakithi ngizosatshiswa yini nowaphi u3 seconds ungaphi wena 3 seconds busek angisho uma u3 seconds usebenzisa inyanga yakho lapho manje ebya baba anisikhona nje asesaba sabi lutho futhi sibheka khona umthakathi simtshela straight sesiqalile sibabonile nje abanye ukuthi yebangamadimoni kodwa ke awukahle sisebenza siyasebenza yona ebe ababa yabhonga lento eyibiza ngo3 seconds manje ngoba manje ingane zethu izoya laphana abantu bazoya laphana beyofuna usizo beyofuna zonke izinto kanti lo muntu usebenza nedimoni ngiyanitshela yebe ababa lento abayenza nje le ukushayisa kanje abayenza ukushayisa kanje ubebezama ukubenzela yebe ababa yona ye wena baba yokungcola wena akuliwe nalomuntu singazi ingane zethu ziwe nabantu abanamatalent ebewe ngenxa yalo yababo sihambe wawusebenza nabelungu ezothatha inhlanhla zethu azisele leya leya yebe baba inyona angisho yebe baba khona